Inensizwa yamapholoba la ezosichazela ukuthi yangena kanjani kule nkinga yezidakamizwa nokuqwashisa ingane ezisakhula-ke ngakho. Sicela siyilalele-ke le nsizwa sizwe ukuthi yangena kanjani. Isibongo sami ngingoka Ngcobo. Ekhaya engiphuma kulona ngiphuma ekhaya elifudumele impela. Ubaba wami besebenza kahle esebenza kwaNomsa inyonyana engaphansi kwaKhosathi General Secretary wakhona kwaNomsa. La ngikhona ngangena kanjani na? Mina uma ongizalayo wayekade ecile kakhulu ezihambeni zikaFaro ephuza strong and ubaba ngala ubaba eshadile ngala nomunye unkosikazi. Uma uye wathi mayengizala ngala ubaba wangithatha ngisasemncane kakhulu ngine 3 months wayovala isikhala esengane yakhe eyashona kunkosikazi wakhe. So ngakhula nginoma nobaba abashadile. So ngakhula kwahamba iminyaka kwashona ugogo ozala ubaba. Wafika ekutheni uma nobaba bayaxabana. Mabexabana uma nobaba wasephuma uma ekhaya ehamba eyozakhela umuzi wakhe ngala eNhlazatshe. Uma ephuma eyozakhela umuzi wakhe ngala eNhlazatshe kwamele mina ngichoose ukuthi ngihamba nobani. But ngoba ubaba wayindoda enesandla sensimbi engangisaba ngalendlela. Kwakumele ngichoose but kungekho futhi ukuchoose ngoba uma engimthanda ngala ngifisa ukuhamba naye kodwa ubaba ngala angeke azavume futhi ukuthi ngihambe noma ngoba igama elazi lapho umuntu phela uma ngakho lo mfana kodwa akuyena uma wakho kuzala imina ubaba wakho kuzala shuthi wena kumele ukuhlala nami la. So leyo nto yaba ne distraction kakhulu empilweni yami zajika izinto ekwazi kwafika ekutheni ke kushuthi kumele ngiye ekhaya kuma la izalwa khona. Uma ngizala ke biological ngihamba ngaya ekhaya komalume la kuzalwa khona uma ekhaya komalume lapho kuzalwa khona uma izinto azihambi kahle isimo asikho right. Badla imbuya ngothi mangithi badla imbuya ngothi kushuthi umuzi ohlwempu ohluphekile. So uma ngihlala ekhaya kuma ngahlala ngafunela isikole ngihamba ngaya esikoleni ngayofunda. Uma ngifika esikoleni ngifunda ngiloke ngisuka ke umalume ngihamba ngesikoleni ngathola abangani engabathola kwakwabangani ababebhema ugwayi uhlaza sawubhema ugwayi uhlaza nami ngathi ngangena ukubhemela ugwayi uhlaza ngabhema ugwayi uhlaza ugwayi uhlaza but ngesimo sokuthi ngine-stress ngiyafunda nje la ngilengcindezi izinto zami azihambi neze kahle ngoba ubaba ngala ngiyamsaba kumele ngihlale ekhaya kodwa manje futhi angithandi ukuhlala ekhaya kufanele ngihlale la komalume kodwa manje futhi nala komalume angithandi ukuhlala khona ngoba kuhlushekile kumele ngiyohlala noma and angikwazi ukuyohlala noma ngoba naye umuntu ongasebenzi nje bengasebenzi ephumile ekhaya ushilo umshado wakhe wazohlala naye uyayizamela kumele akho umuzi la kumele afake igrosa la kumele kudliwe la and njengoba kumele kudliwe la akasebenzi yena mina ngingala komalume sekumele isimthathu ke lemize kumele ngihambe kumele ngiye ekhaya kumele ngiye kumele ngize la komalume komalume nginobhuti bamabili engizalwa nabo yilo mama ngizalayo ekusabelo. Okay, asikhulume manje ukuthi ungene kanjani kule ndima okuyona manje. Yes, njengoba ngisho ukuthi kunobhuti bamabili la usabelo noduzo abazisebenzisela logwayi abakulesine sengisona. So labo bhuti bami ke abantu engangiphila nabo abantu engangihlala nabo engangiphila nabo kakhulu endaweni kuyibona abazi indawo. Uma ngabe ukuthi kusemini siyaphuma siyazula siyala siyakhona ngiyabalandela baya la endaweni la kubhenyelwa khona bafike bahlale lapho la kubhenyelwa khona and babheme lento yabo lento yabo ngibona ngathi badaya kamnandi le mina engibhemayo ngeke ngathi ithatha kude ngiyabhema la ngiyacabanga siyaxoxa ngiyacabanga bafo ngeke mfethu ngathi une stress nawe ngathi sixoxela inkinga kakhulu awukushayela mhlambe lento izokuthi sibaba kancane uzokukhohlwe ngale mcabango oyicabangayo. So nami ngaqala ngabhema yizwe ngidake kamnandi lento ingisuse nje kule mcabango engicabangayo. Wase wafika kanjani eThawini? Ngihlale ngibheme kube mnandi ngesimo sokuthi emakhaya imisebenzi ayikho kahle akufani nale eThawini. La eThawini kuphusha inqola kusetshenzwe emthini kugezwe imoto kuphathiswa abantu impahla ziningi into ezenzekayo eThawini zokuthola imali and emalokishini ezingekho khona.
ukuthi uma ngabe ufuna lo gwayi ngoba lo gwayi ufuna imali fanele ubheme ekuseni fanele ubheme emini fanele ubheme ntambama kulo kubhema futhi fanele udle futhi kumele ngisuke emakhaya ngize ethawini ngibe umuntu ozobhanda ethawini ozozama ukuthola imali ukuthi akwazi ukuthi abheme adle enze yonke lento kanye so ngifika kanjalo ke ethawini manje lento ububi bayo kuyini uma ubheka wena yenzani empilweni yakho ububi bayo lento ikubambela ndawonye ngingalinganisa nje like igundane eliselidle i-racket noma i-retex noma ibanjwa umuntu oboshiweyo ekwaziwayo ukuthi uzovuka ekuseni ageze adle antante kuleyo ndawana encane abambekele kuyona aphinde adle aphinde antante kuleyo ndawana encane abambekele kuyona ageze phinde kushaya isikhathi sokuthi adle ntambama useyakolala nayo lento ngibambela ndawonye ithatha umqondo wakho ikucabangise into eyodwa ukuthi ekuseni kumele ngibheme kumele ngithole ukudla emini kumele ngibheme kumele ngithole ukudla ntambama kumele ngibheme ukuze ngizokwazi ungathini ey'nganeni ezikhulayo uyibayo lento emzimbeni wakho ikhanda umzimba wakho ukhanda ube nobovu umzimba wakho ube weak ngalendlela ukuthi ilonda ukwazi ukuthi ube nelonda like zisheshe uba khona ilonda emzimbeni wakho like ube nanobovu ube namathumba ubovu lokho lapho sekufuna ukuphuma khona ube namathumba yasekumele ukhameke lobovu emzimbeni wakho and ukwazi ukwenza enye into like umuntu bethu ufuna ukuqasha ethi unaka umsebenzi ndoda uzosebenza la ngiholela ngenyanga izophela nini inyanga ngingabhemile mayivale ubheme sonke i-hour kumele ngibheme emini noma kumele ngibheme ntambama ngaso sonke isikhathi kumele ngithole imali ukuthi kodwa ngibheme ngoba uma ngingabhemile kune-pain emzimbeni ey'nkinga ngale ndlela iqolo libuhlungu isisu siyangikhipha nje khona buhlungu amathambo omzimba ngaphakathi abuhlungu ngikhathele angikwazi ngisho ukwenzani kodwa uma ngingabhema le nto ngizoqala ngijanibhoko ngizizwe ukuthi ngingabuyela esimeni ngawumuntu manje yabona lento kushuthi ngibambele ndawonye ngisho ukugeza lokhu kuyinkinga ukuthi ngizothi ngisayela emfuleni ngiyogeza mangibuya emfuleni ngizobhemani ngoba phela ngitha isikhathi sami ngisengisimoshe ngokuya emfuleni ngogeza manje ungathini ey'nganeni ezikhulayo uyiqwashisa ey'nganeni ezikhulele engayiqwashisa ngakho ukuthi umhlaba umkhulu kangaka nje ziningi izinto ezimnandi ngalendlela okunalesimo esikusona seyidakamizwa impilo imnandi ngayo yonke indlela mfethu ya drive uyimoto lana kwenziwa yonke into ungaba ucameraman ungashutha abantu ungabeka ngisho i-bracelet emgaqweni wose ungaqala ngisho iqembu lesicathamiya lengoma kodwa futhi inkinga ukuphika nabangani sukulalela abangani ubaba wami wathi ngangiseyingane kodwa lokho mase ngikubuyisa mase ngirealize kahle ngiyakubona ukuthi uyiqinisile wathi ubaba umngani omkhulu noma umuntu obalekile empilweni yami imina uqobo kungathi makhamba yena emhlabeni noma khamba uma ebese ngiyaqala ngiba ne-stress ukuthi ngaze ngane nkinga ukufunda futhi kubalekile asekho empilweni yami ubani akasekho empilweni yami sezokwazi ukwenza ukuthi wathi no ayikho into engengikwazi ukuyenza empilweni yami ngoba umuntu obalekile kakhulu empilweni yami imina uqobo futhi isithe esikhulu kakhulu empilweni yami imina uqobo isikhali sokuqala empilweni yakho ofanele ube naso sokuvula yonke iminyango noma ukhiye ukuvula yonke iminyango imfundo emfundweni ekulandeleni kwemfundo ebese kuba ukukhalipha emqondweni uzinikele kuyona yonke into yenzayo ube nekusasa but le engikuyona imbambezelo